Gulukudu Karate. Sengikhona, sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili inkezo katike lami igama engiveze kududu ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Mothi usemusha la ekhaya, ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, wayengumsakazo Ukhozi FM uNgizwe Mfoka Mchunu usevele wasifaka zonke enyameni laphana kumfoka Manyathi. Kuse njengemuva kokuthi uNgizwe laphana bene-speech, kule speech akade sethula laphana elifakile igama likaManyathi laphana ke. Kushuthi ke insizwe Manyathi bese ziphendulela laphana, wasevuka laphana ulaka uNgizwe eziphendulela futhi kuyena umfoka Manyathi. Ngizamile impela ukuthola iclip ethe ukuphelela laphana lapho khona insizwa laphana uManyathi ekade esikhulumela khona naye insizwa uMacengwana laphana, kodwa ke engibhekile impela lutho, lutho ukuyithola laphana kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ngike ngishicilele le video. Kodwa nje engale ukuthi ngendlela isikhathi senu wey'ngane zakwethu, anike nizwele impela inhlamba ekade iqhululwa uNgizwe laphana umfoka Mchunu. Hey, uyayithuka inhlamba umfoka Macingwane. Abanye abantu nje bake baphawula ngalolu daba ukuthi uNgizwe ngathi akasazihloniphi nokuzihlonipha, abanye basola ingqondo ukuthi ngathi kwayona ayisekho. Kodwa nje angingachazi kakhulu ey'ngane zakwethu, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu nayi clip. Lalela, lalela, lalela uManyathi, ngicela ungangijwayeleke kabi mina. Mangabe wena usutha uthuvi lapho, wena gibela kuseduze kabi lapha ekhaya, hamba ushisa umuzi wakithi, hamba ushisa umuzi wakithi njengamanje, bazongidakelwa mina. Uzoba serious nge-nonsense lapha. Mina bengidlula nje eduze kwakho laphana. Uyabona, ungangidakelwa-ke mina-ke, futhi ungangisabisi shit. Alisha malisha man, shit. Nina Manyathi ninengqondo. Ungazongijwayela kabi mina, msunwenja. Usakhe. Akufiweke, akufiweke. Mina ngingena ngapha engxabaneni zenu. Ngingena ngapha nginendaba lokho. Hambani-ke zinja, ngithi ngiyanithuma njengamanje mgodoyi nonke. Hambani niyomba amasimba lapho njengake nganye khona. Hambani niyodedela, nidedele. Dedela nonke uthufi. Wabona usho ngijwayele kabi Manyathi. Ngijwayele kabi kwangempela nje. Ngijwayele kabi kwangempela nje. Ungijwayele kabi kwangempela nje. Hawu. Hawu, uzothatha wena imfishifishi zenu. Ufuna manje liyakusinda leli bhakede lothuvi usozolithwesa mina. Futhi.